kuphi-ke ngithandana nomlungu. Umlungu wayethanda abadlwane izinja zakhe ngale ndlela. Wayesesele nomdlwane wodwa-ke. Unina-ke angibathandi phela mina izinja, angiyithandi izinja mina. NgumZulu nje ngazi ukuthi inja yinja nje. Eyithanda ngale ndlela kuthiwa ukuthi ngizothi mangigonile ibe nesikhwele nayo. Yayisiphendeke nje umnakwethu ifike izocamela kuye, kumele kusuke mina kulale yona ey'fubeni kaBaby. Yelinye ilanga yayinokungikhwenza-ke le nja, ngagoqoza umgoqo wayengekho, ngagoqoza umgoqo ngakhahlela ingane ngayilahla lapha. Yafinja ngayikhahlela ngayiteka ngayibhanqa nosiliki ngayibhanqa nodonga ngayiphahlaza emawindini yase yashona. Ngishayela ukuthi ayikade ngichamelile-ke ngalolu suku ngishayela lokho. Yaphinde yaqhathululela iboya ekudleni kwami. Akunasihe phela mina engishiye nalo mgoqo wenja. Ngitshela ukuthi wayekhala ngazuthi kufe umuntu. Uthe mebona ukuthi mina ngikhala akunandaba ngithi no but baby it's just a dog. Wasuka umsindo. Kwaphoqa ukuthi ngize ngicabange ukufa kama wami. Uyinande ngikhala-ke kufika inyembezi because mina mangike ngacabanga ukushona kama kustopha yonke into. Ngikhale-ke. Angikhaleli ukuthi kufele nja le. Ngikhalela mina ukuthi uma washona. Sekumele ngiyikhonge phela inyembezi zibe khona ngoba naku phela sengizobhidlikela umendo. Naku sengizobhidlikela umendo mangingayikhalelanga le nje asisekho-ke kwi-level eyodwa. Nalo ndlebe ikhanya ilanga-ke. Ngikhale-ke kube umuntu kojabulayo-ke siduduzane. Mina ngikhalela okunye yena ukhalela umgoqo wakhe. Mina ngikhalela uma wami yena ukhalela umgoqo wakhe. Kodwa kuye kungazi ukuthi ngikhalela lo mgodoyi-ke enguwuphahlaze washona. Kushuthi into kanje. Ngisafika-ke eGoli-ke ngokuthanda izinto-ke ngithi hayi-ke ake ngishintshe-ke ubuzwe-ke nami-ke ngizwe amanye amazwe ukuthi wona a-operate kanjani. Ngizwe nje-ke amanye amazwe ukuthi a-operate kanjani. Hawu ngiyithele-ke eSandton City ngihlangane nananga umfana womlungu-ke. Hawu kuhlekwe-ke kube right-ke nami indlu yakhe iflat lakhe laseliphenduke ikhaya lami. Uyabonani ngoba ngase nginekey ngifika anytime uyabona. Isikhathi esiningi phela sengisichitha ngakhona-ke. Inkinga kwakuyilo mgoqo nje. Uhlaza-ke angazi noma ungicwasa ngokwebala noma kwakunjani angazanga-ke loya mdlwane ukuthi kwakuyini inkinga yawo. Kuthiwa ukuthi ngicamelele kahle nje sakhaglisha noBaby awufika umgoqo. Ufika umgoqo uhliphize lento sekumele kunakwe wona usanyitheka usufuna ukuyonakwa manje sekumele uyise endlini encane usufuna ukudla-ke usufuna ukugezwa. Into eyayicaka kakhulu kumele ubuye ugezwe nayi lo mgoqo. Mina zasekhaya izinja sazidaxazela noma lapho ukudla sidaxaze phansi yonke into le edlele etsheni egezwayo esulwayo egqokuswayo. Ngithi mameshana yalinga ngisehlane. Hayi siyaxabana-ke vele nalo mgoqo kazwani-ke. Uthola ukuthi mawufika-ke ngilele-ke phela kubaba wawo-ke uzofika-ke uchameke uphakamise umlenze-ke ungichamele kumgoqo. Uyosineka-ke phela lona-ke asineke kuba ngazuthi akwenzakalanga lutho. Emtshela stop ithi ahleke angamshaya ngenze lutho. Ngasho ngathi ngizokubamba lokhu ngelinye ilanga uzohamba lo sizosala sobabili. Wahamba nangempela. Wathi ephuma ngayibona imoto iduma yathi yosithela ngangibuyela kiwo. Waqaxa. Awukhahlela ngawubhanqa nesicapha. Waqhaqhazelwa wafefelwa ngawuphaqaza ngawubhekisa phezulu ngawushaya kwesilingi. Wathi ubuya kusilingi ngawubamba ngawuphosa emshinini wokuwasha ngathi ukuwudrayisa. Ngawubamba ngawukhipha waphuma usudizi usuyimosheni. Ngawuthatha ngawucapula ngawufaqaza phansi wathula du. Hayi ngangiqoqa-qoqa-ke ngakubona ukuthi sekufile-ke lokhu. Ngakudushela emva kwesicapha. Ngamfonela uNomzane ngathi hayi weNomzane lokhu kwakho sekuvele kwajampa nje kwakhala kabili kwathathu kuyithulele nje manje. What do you mean?
wayeka phansi umsebenzi wagijima wezendlini. Mayefika ukufica vele nje izinqakezi leli isithwathwa manje. Bamba kupotoza khalele kikho-ke kithi hawu uthi asekuwunina lwasemkhalela kanje. Hawu sekuyisidumbu somuntu kithi hawu baby inja lena uzothenga enye inja like ngilahle. Awukhali awuphathekile kabi kusho ukuthi bungamthandi ngeke ngisho ngegama. Okay kusho ukuthi wena ubungamthandi uChina wakhuluma konke. Ngibona ukuthi nokuthi mangingakhali manje into yami nalomlisi iyaphela. Ngicabangeke ngicabanga ukufa kamayi kusitophe yonke into-ke zehleke inyembezi-ke kuyinanda ngathi uthi uyakhulukhululeka phela ukuthi sengiyamkhalisa siyaduduzana manje kanti ngiyasho ngemuva ngithi ngimbulela umnaksi. Hawu uhleli i-funeral ngathwa zandla ekhanda lapho ukuthi sekumele kulungisele umngcwabo uzongcwatshwa ufonele abantu uyakhuluma ukuthi no ushonelwe bayamduduza and bayafika bazombona ngathi hayibo kanti impiloni-ke le ngabona lapho ngathi ngingena ohlangeni-ke olu-dangerous olu-wrong-ke ngenye indlela. Ngeke mina manje kumele sengizozilela inja ngathi inyawo zami ngibelethe. Ngaphuma ngathi ngiyochama vele ngase ngikhathele-ke nayisingisi-ke ngase ngikhathele nayisilungu kwase kuhlezi ngiphethwe amathansela kwase kuhlezi kubuhlungu la isilungu ngase ngihlezi ngiphethwe amathansela isilungu. Ngamala uthi ngimala ngobe ngiyamala usanda ukulahlekelwa inja yakhe ngathi no mina ngi-right. Ngaphuma lapho-ke enhlangeni ngathi no ngi-right phela isigcino ngoba esenanekati-ke lana ngahluphike lona isigcino nasekatini kuzoba nje ngangivele nalo ngalifuni we ngaphuma lapho-ke enhlangeni mina.